Sanibona bafowethu. Ngeke thisa lo. Nina la enibaningi nibuye nimbize ngumsawa etshitshi. Yabona bafowethu ngizonitshela. Yabona umkhwanazi insizwa le. Hayi insizwa le yana bafowethu. Insizwa. Hayi ebuya nje lama dockets. Ebuya lo 121 wama dockets nginesho sezwa ngomzwandile uShandu. Nginesho ukuthi wabona ukuthi bathi bayawafuna ama docket wathi umkhwanazi ayikho inkingi ngizonilethela but ngizoninikeza ama copy. You understand? Wabagaya ama copy not ama original. Ayisesala ngakuyena ama original waqhubeka nomsebenzi. Now i-investigation ke eqhubeka layo njengamanje isilide ekutheni baboshwe la phezulu. Okusho khona ukuthi le nsizwa le yaka Mkhwanazi ayihlali. Mayithi yasebenza yona isuke isebenza. Olibele ukusangana asangane yedwa le kude akusanganwa la. Hayi ngeke akusanganwa ingane zawethu akusanganwa lokhu kwangempela. Hayi insizwa abafana leya. Insizwa futhi insizwa einsizweni emzansi. Yabona lemkhapheyana eminye ehlezi izenza izinto la ethi izinsizwa. Angizusho okuningi kodwa nje ngeke ngiyibone lo mkhapheyana ezazi izinsizwa ngoba nakho igqoka oblend wood. Uyabo mina ngikhuluma ngensizwa ethi mayimile ezwini la ithi iyayenza into iyayenza mayingayenzi futhi ayiyenzi. Hayi ngeke ngane zakwethu hayi ngeke. Hayi inkunzi leyana bafowethu ngeke. Futhi ngeke uzozoyidribule ngomthetho ngoba umthetho engazuthi na umthetho lo interpretwayo hayi lo o enforce wayo inawo because inayi LLB. Lokusho ukuthi akupayizwa lapha kusangana. Lungile asazi yozala nkomoni. Kodwa nje ngithi mina insizwa le. Asibonge.